أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن منهم لفريقا يلوون ألسنتهم بالكتاب تحسبوه من الكتاب وما هو من الكتاب. Ngicela Allah umdala weyinsuku angivikele kusathane ongathandwa noqalekisiweyo. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Bafowethu ma-Afrika mahle, njengoba ngisho ngithi iQur'an igeqa amagula ngoba kukhuluma umdali uqobo lwakhe kuQur'an. Ngisasho namanje akekho ozokwenza ivideo angi-challenge bume athi ufuna ukukhuluma nami ngezenkolo, ngoba lo mqulu lo engiwufundayo akuyona intando yomuntu, akuwona umcabango womuntu, akuyona into nje umuntu or iprofessor othize ovele wacabanga noma i-theologist noma i-philosopher. Cha, kukhuluma umdali uqobo lwakhe la kuQur'an. Umdali mayekhuluma kuQur'an usitshela ngezinto ezadlula ngoba yena uyazazi thina sizazi. Asitshele ngezinto ezenzeka manje phambi kwethu sizibhekile, asitshele ngezinto ezizokwenzeka esingakaziboni, esingeke size sizibone ngoba yena wazi yonke into. Lalela-ke le verse engiqeda ukukutshela ngayo manje ukuthi umdali uthini. Uthi Allah, wa inna minhum la fariqan yalhuna alsinatahum bilkitab. Futhi ngempela kuneqembu labo eliguqula izilimi. Allahu Akbar. Nezwa maNazaretha, nezwa maRoma, nezwa maKristu, nezwa maJuda, nezwa mawasithawa. Allah uthi nina niguqula izwi ngemilomo yenu. Alsinatahum, izilimi ngemilomo yenu ngencwadi, bilkitab. Allahu Akbar. Litahsabuhu min alkitab. Nithathe ngokuthi ingxenye yencwadi, nizenzela nina into zenu bese nikhohlisa abantu nithi lento esinitshela yona ingxenye yombhalo, kanti izinto nina enizikhulumela zona nina. Njengani? Njengehluthu lezi ninazo maNazaretha. Nithi nina umNazaretha akufanelanga agunde kusho iBhayibheli, nibe nikhuluma amanga. Akukho la iBhayibheli lithe khona umNazaretha akufanelanga agunde, kodwa nina nithi kusho iBhayibheli nibe nikhuluma amanga. AmaKristu athi abantu mabanikezwe okweshumi okukaKhesari. Umbuzo uthi ningoKhesari yini nina? Nithatha izinto zokufeza ngoba nifuna ukufeza ini inkanuko zenu nezifiso zenu. Nithi kusho iBhayibheli nikana okweshumi okukaKhesari kuKhesari. NingoKhesari yini nina? Yena Yeshua loyo wake wayikoleka yini yena imali yokweshumi mabembuza ngaloko abafarisi, ngoba wabatshela straight ukuthi nina nikana uKhesari okukaKhesari. Akazange athi lethanda kimi okweshumi, azange nje ayikhulume leyo nto leyo. Namhlanje Allah uyanitshela ukuthi nina nenzani ngezwi lakhe. Nikhandela into zenu bese nima phambi kwabantu nithi kusho umbhalo. Lalela-ke. Wama huwa minal kitab. Bekhuluma into sengathi ingxenye yencwadi kanti ayiphume embhalweni. Inkanuko zabo, ifiso zabo, imbono yabo. Allahu Akbar. Wayaquluna huwa min indillahi. Anigcini ngokuthi iphuma embhalweni nithi ivela kuNkulunkulu. Manikhohlisa abantu nithi le inkulumo lezi, le msangano le inkulumo lezi enqola ngazo abantu nenze ngathi kusembhalweni, nithi kusho umdali ukuthi nenze kanjalo. Hayi anikolekeli mina le mali akuseyami, imali kaNkulunkulu.
umbuza ukuthi ubani othenga imoto, uNkulunkulu noma uwe? Ubani othenga imansion, indlu emabayibayi eney'tezi, uNkulunkulu noma uwe? Ubani ofaka imali e-accountini, uNkulunkulu noma uwe? Ubani ogqoka into ayithandayo, umfazi wakho noma umfazi kaNkulunkulu? Ubani ogqoka into ayithandayo esitori asithandayo, abantwana bakaNkulunkulu noma abantwana bakho, ngoba uNkulunkulu akanazo ingane? Uthi uMdali nginibhekile, qhubeka kanje nikhohlisa abantu bese nithi kusho mina ukuthi khothisana abantu. So Allah uthini? Wama huwa min indillah. Lento le abayikhulumayo ayiphumi kuMdali, ayiphumi kuMdali. Allah uyanitshela namhlanje ukuthi lento enitshelwa amaRoma, enitshelwa amaNazaretha, enitshelwa amaKristu, enitshelwa amaWatchtower, ayiphumi kuMdali. Enitshelwa amaJuda ayiphumi kuMdali. Leyo nto leyo yizinto zey'nkanuko zabo, bazibhalele zona ngezandla zabo, abeqeda banikhohlisa bathi leyo nto leyo iphuma kuMdali. Wayaquluna ala Allahi al-kadhib, bakhulumela uMdali amanga. Uyanitshela straight uMdali uthi lento abanitshela yona amanga, bakhulumela uMdali amanga. Wahum ya'lamun, bakhulumela uMdali amanga bebe bazi ukuthi bakhuluma amanga, hayi ukuthi abazi. Bakhulumela uMdali amanga, bayanikhohlisa ngamanga bebe bazi ukuthi bakhuluma amanga, hayi ukuthi abazi. Bafowethu, vukani emaqandeni, kuyadlalwa ngani. Sengathi uMdali angasivula amehlo, asivule ingqondo, sibone iqiniso njengoba linjalo, asihole, asisuse ngale ebumnyameni, asilethe ekukhanyeni, sihambe endleleni yokukhanya, sijabulile ngaye naye ajabule ngathi. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.